Uyabona-ke mina abahlezi bengithuka Nkosi. Hawu day in day asikhona umuntu ohlezi uzosho something ngami. Even le video khona umuntu ozobona into engayinhle kahle kumina. Athi eyilone yabo. But empilweni ke mfethu fanele uyifundise nje ukuthi ungalwi nomuntu ongamboni noma ugezile noma nje mfethu umuntu ongacacile ungalwi nabantu abangacacile yabo. Ngisho ezinye izinto abantu abangazisho mhlambe kungafika kuwena kuba amazwi azwelayo but bheka phela lamazwi ukuthi aqhamuka kumuntu kanjani yabo. Cause uyababona labantu abathukanayo ukuthi hayi lokho hayi akunakho ungacaca ukuthi zithini la yabo. Plus futhi mekuthukwa ke empilweni azike masuthukwa sugeza ngempela ke sugeza ngempela ke uyabo ngeke bakuthuke nawe ungacacile bakubona.